athi mayefuna ukuthi akhulume bese kuyazwakala. Yabo? Manje akuzwakale. Some of these people seyazi abantu basibhedela. Abayona lento yona bonke. Njengoba ngichazelile ukuthi umuntu ongakayiboni lento uyothi sengasekho sekwelamathonga esebuya esezodluzula la. Esezofuna ukungena ezinganeni ngenkani. Esefuna ukubamba ingane encane. Yabo, lento abathi abuse. Sefuna ukubamba ingane encane uze kuthiwa siyacela iqede isikole. Siyayicelela hambe kophahla kwembuyenziwani. Yabo, siyayicelela. Qede ingane isikole bubuye futhi. Yabo, ngobani useyazi ukuthi sengimbambi. Samdedeli. Uthi manje uyabheka manje emhlabeni. Ingane ezincane kangaka izangoma igcwele wonke umhlaba. Azimphuphe kanjena ezinye ngobani? Zithwasisiwe into ade ngafathi zithwase. Kade kufanele kuthiwe zikline. Ithe musu ngibuyisela kulento. Ngoba manje njengoba ngikhuluma lento yazi nje. Yabona abantu nezingane njengoba bathi angilisho leli. Uyabona abantu ngoba libalekile. Ngoba mase kukhuluma amadoda nala kumina. Uyabona izingane njengoba ziba izangoma, zigcwala wonke umhlaba lona. Leyanto leya ithi mase bekhuluma abadala. Leyanto leya eyokuthi wena angithi bathe njengoba ngikutshelile ekuqaleni ukuthi uma usungale kwelamathonga ufike ngale emadodeni amakhulu uthiwa wena akwenzanga ukuthi nokuthi usaphila emhlabeni awuhlehlele ngoba wawudelela lapha. Yabo, fanele manje uthole inhlambuluko bese wenze njani wena? Bese uhambe ufuna ingane oyibona ukuthi le ngane ingakhula iyenze lento bese ingane uyangena kuyona. Yabo, bese kugcwala lezi ingane eziningi ezigcwele la emhlabeni ezizangoma. Ayifuni lezo ingane ukuba izangoma. No. Ukuthi wenze mhlambe lento ekuthiwa amagobongo. Wenza amagobongo, wenza inhlambuluko, uhlambulule, umkline lo 6 months ugqokele izinto zakhe bese uyayeka. Bese kuthi laba ama-opportunist ke lawa athi hey nange ngena abantu abadala base bekufaka izinto bakugxisha izinto kanti no. Kanti emandulo lento yayenziwa ukuthi hlambulula loyo muntu. Umhlambulule bese uyayeka. Uxakeke ukuthi sekuyimphuphe. No, lemphuphe lesikhona wangafanele vese abe isangoma. Umuntu oyisangoma uyaziwa ukhona. Yabo, udaliwe ukuthi uyisangoma uzokhula nabo umngoma akhule nabo anyuke nabo. Even angithi manje yabo manje mina la ekhaya sekunabantu bamanzi. Kunabantu bamanzi abangagqoki izinto zezangoma. Kodwa abanakho ngaphakathi. Bayakhuluma ngaphakathi. Ubaba lo ngimshoyo wami noma nogogo sebengenile kulabo abangenile kubona kodwa ngani ngokwenkolo. Laba bethu babuya bedluzula ngobani izingane manje zizalwa zincane. Mina ngukhokho manje ezinganeni emndenini ngukhokho. Ayisho ngibothi ngimngakanani. Uma sengife manje ngukhokho ngimngaka ngizokwenza njani? Ngizobuyela khona la ezinganeni ezincane. Yabo, kanti ngalesa sikhathi umuntu wayethi mayebuya abuye kubantu bese badala ngalendlela babe badala ngayo. Manje usuthi mawubuya ubuyele ezinganeni ezincane kanti wena ufuna inhlambuluko, ufuna ukuthi nje uhlambulule. Ubese umuntu eshiya phansi zonke lezi zinto lezi angafaki lutho ungenzi lutho ube wena nje. Phela nje into ozoyenza uzokhuleka, uzophilisa abantu uma uthi fanele ukuphilisa abantu, uzoba yilento futhi ubeyona. Futhi mangenjalo uhambe athi ngiyabonga. Yabo makwenzele kahle sibuyisa kwathi sithi hayi ngiyabonga ungenzelile. Sikuthi fala kahla ngento enhle. Sikuthi fala kahla ngemfundo.
faka kahla ngani uphumelele uyibona uba nalokhu uyibona uba nalokhu uyibona uba nalokhu kanti yini sebebuyile ububahlambululile wamdlulisa ngale manje opportunist lawa angazi lutho nawo kade ethwathiswa nawo amanye ama-opportunity asemeda nathathe lezi iy'ngane ey'ncane letha imali gaxa lento letha imali gaxa lento letha imali kanti ngathatha isikhathi yayingekho lento imali manje it's a business ezinjengesonto nesonto it's a business nezangoma manje sezibhizinisi yabo so manje abantu basehlathini lento into yange-weekend not la khona omunye ogeyinayo ukuthi kanjani uthi usengenile waphuma but ugeyinile uthi kanjani ugeyinile lokho akutholayo sekunembeza wakhe naye but wena nendoda yakho le ekuthwele usuwenzile umsebenzi wakho koyedwa in a day usuwenzile umsebenzi wakho koyedwa in a day izolo you just catch up wathi iyakushisa lento today wabuya ngathi ngisha ngesithende wathi no uyayihear ukuthi mase ungichazela ukuthi fanele ngiyithole inkulumo yakho bese ngilongo ngikhuluma bese yabuya inkulumo ithi no lo muntu uba yabo uba lo muntu nje bekhuluma naye he just don't just thatha lento anywhere uphushiwe naye ukuthi akenze lento njoba nawe waphushwa waphoqwa ukuthi uzoyenza ngithi no wathi uzoyenza ngathi okay I accept it ngizoyenza yini kwathiwe yile ngathi how come uthi nizothi angenze lento nibe nizazi ukuthi nabantu bala kwathiwa asisishilo ngathi ngizothini kuba ngenza namhlanje imini sengithi ngihappy yabo yabona this thing iqala ivela njengoba sisho ukuthi elakwamaphupho elakomoya ngizolimala mina ngaphupha ulwandle njengoba ngikutshelile ukuthi umuntu uqhamuka emanzini umuntu uqhamuke ama-sperms amanzi ayongena emanzini aphile emanzini aphile underwater ukuze mabethe abantu bekutshela ukuthi kade behleli ngaphansi kolwandle ukuthi mawuthi uyabuza kade nihleli kanjani ngaphansi kolwandle abelunga ngithi bayithatha lento bayiguqula bayishape bayenza into yabo so the time abelungu beyithatha lento beyiguqula bayishape benza into yabo uyakhumbula ukuthi opopayi kade ukubuka opopayi laba bahamba ngaphansi kwamanzi bakwenzele yonke into ubuka ilife ngapha opopayi abelungu they use opopayi
because abelungu abayona into eyodwa bonke. Khona bathi why nenze lento kuma blacks, because abenzanga lutho labantu, and nathi asenzanga lutho labantu. Bazosizonda labantu, bazondele imkhuba yenu nina bo babamkhulu, bese bethi sizobatshengisa ke bona ukuthi this bona they can live underwater because they come from underwater. Yabo, bakutshengise ngoPopayi ukuthi yayikade iphilwa lempilo underwater, and then ke uqhamuke boo usuba umuntu, uqhamuke uyini wamanzi ama-sperms. Yabo, base uthi uyamtshela umuntu ngamanzi, mina ngaphupha amanzi like hell, kaqhunqa ngamnyama. Ithi mayithi ngiyafika evarsity, ithi mayithi ngiyafika emagengeni, kuthiwa ndoda wamnyama kangaka yini ndaba. Ithi bafethu angazi yini, kodwa into engiyiphuphayo ngiphupha ulwandle. Ngiphupha ulwandle ngale ndlela engazi ukuthi yini, kanti ngangisingitsheliwe ukuthi enza kanje. Alo ngithi mina, ngalo ngithi ithe yabona mathi uyingane ethi siqeda isikole isinikezwa yonke life, isinikezwa bonke ubucwebe bomhlaba, impilo ngiphethe esandleni kanje. Ngashawa yabona ukade undize emoyeni, kuphela undize emoyeni ubhuku phansi. Ngashawa kwazwela kumina, ngabuya ngamemeza uNkulunkulu, ngathi kodwa uNkulunkulu wami, ngathi impilo yami ngikhule kanje, ngistrugglisha kanje, ngithe sengiphumelele, sengihambela phezulu, sengithi ngiyabuya ngiyovusa ikhaya, wangishaya wangiyisa kanjena. Ngenzeni? Ngibulele ba, kanti sho ukuthi babengibrasha bethi thula mfana wami. Namhlanje mina ngihappy, ngihlele ekhaya. Yabo. Yazi yezwa ukuthi uthini manje. Hey madoda, usane uyibalekela into yenu ngoba izobuye ibe it like it's inkinga, because it's not inkinga. Uyazazi ukuthi uphumaphi, you know your history. Ungitshela manje ibhomu lento. Yabo, ungitshela ibhomu lento, kade ngikutshela manje ngithi umuntu wamanzi.
njengoba umuntu wamanzi, umuntu wenkolo, hamba uye eZayoni njengoba betshelile. Angazi anti ufuna ukuzwa kanjani. Hamba uye eZayoni kubantu bamanzi, musa kuye ezinyangeni. Hamba uye kubantu bamanzi abazokukhulekela, nikhuleke. Labo bantu labo enye into, if ma ukuthi uyaphupha mawulele, phahla, khuleka, hamba entabeni, intaba yangakini uyaziyo nje, ufike uyihlalele entabeni, themeleze, khulume wedwa, khulume. Hamba emfuleni, hlala eduze kwamanzi, lukwajikijela, ufune kodwa amanzi la ezothi hla, yabo la manzi engathi esematsheni, impophomo leyo. Khulume yabo, uyicele, jikijela ishumi, jikijela amashumi awu7. Namhlanje uMonday, cela ngiyenzele ukuthi Tuesday, cela ngiyenzele ukuthi until Saturday, until Sunday. Cele leyo ndoda asemanzini, le andoda leya ya ade uyithola lapha emgqomeni, khulume nayo. Bese uyacela ukuthi ngicela ningitshengise ebusuku emaphushweni. Thatha amakhandlela awu2, beke ngapha, ubeke ngapha, uthathe indisha eyi-anamel uyibeke phakathi nendawo. Basa amakhandlela wabeke lapha, khuleke. Uqe phansi ngedolo, ukhuleke. Ube nesikhathi sokukhuleka. Mawuthi uyavuka ngo3, uvuke ngo3 ukhuleke ekseni. Uthi ngicela ningitshengise ukuthi nithini. Kodwa anginakho ukuthi nokuthi. Maninginika ngizokwenza. Kodwa ngifuna ninginikeze indlela. Khuleke, bacele, baphahle. Khuzile ngathi lento yangumgqibelo. Khulumisa into engafanga ngabe sayikhuluma. Yabo. So kunezinye izinto ezithi uma ngabe uwumuntu musa ukukholelwa while usaphupha mawulele. If mawuphupha ulele ungazi ukuthi leli phupho lisho ukuthini, leli phupho lisho ukuthini, hamba uyobabuza. Hamba uyobabuza. Ingakho kwesinye isikhathi kwakade kuthiwa umedane wavuka ekseni ngesikhathi samakhehla, wamdane wangena indlela waya emzini othile. Ngoba manje ngikuchazelile ekuqaleni ngathi abantu sebeshona bebancane, benezingane bebancane. Akusafani nakuqala ukuthi umuntu wayethi uqamba uyamitha uno30, uyaqamba ukuthi uba nezingane labo 50 ma besanezingane ezinceliswayo. Thina manje sesinezingane esino10 15. Uthi uyaqamba ushaya o30 usugogo. Yabo, uqamba ushaya o50 usukhokho. So manje ke lento lena ihamba ibe nje. So manje iyaphoqa ukuthi go back, uyicele, uphuphe ebusuku, bakutshele, bakuphendule. Sobade ngikutshela ukuthi wena umuntu onje. Yabo, wena ungikhatha nezangoma, ungikhatha nabathandazi, ungikhatha nabantu ngoba manje ngithatha umsebenzi wabo. Mina engaziyo ukuthi ngikhuluma izolo ukuthi mina nginamadoda engihamba nawo, engaziyo ukuthi mabe sengithi tshela wona. Yabo manje ngo9 ukuthi iwasha ngilibona njengoba lento yami igrey nje, angazi ukuthi thathe lapho uthi be grey. Newasha ngilibona ngazi nosikhathi sini. Ngo9 ifanele ngokhuleka ngikhulume nawe. Lento lengiyikhulumayo into yabanikazi bayo. Engafanele singiyikhulume. Ngobani? Bazongilwisa. Ukuthi manje ngikhuluma ipi. Ngabona nje oba 8:20 suthi kufanele ngazi ukuthi ngaphuma. Ngoba ngo9 ngiyoprepare izinto. Kodwa lento injalo njengoba ngisho ukuthi nanoba awulalele. Uma uthi awazi ukuthi fanele njani, hlala phansi ushaye phansi ngedolo. Uma uhluleka lokho hamba entabeni, mazi khona intaba ngakini. Uma uhluleka yilokho, thatha amakhandlela, uma usedrobheni, thatha amakhandlela uwabeke lapha phansi. Amanzi lawo. Uyakhuleka 3 days. After 3 days, bese uyageza, geza uqede. Bese uthatha uthe masuqeda, mhlawumbe uthole indisha eyenamel, wayenze kwenye into enamel einsimbi. Uthathe lawo manzi, masuqedile ukugeza, wageza, uthatha lawo manzi uyithele ngawo. Uma nje uma usendishini, uma endishini, usuqedile ukugeza,
bese lamanzi uyithele ngawo ukhuleke uma uyithela ngawo ukhuleke uma uyithela ngawo ucele into oyicelayo usho into oyishoyo ukhuleke yabo and then ansazo manje siyaxabana nabo ngoba manje ngikhuluma bathi umuntu akayikhokhe nami lana ukuthi la nginabantu abaningi ngalendlela abanye they just take lo 5 minutes lo 2 minutes lo 1 minute but mayethethe uyofica athi hayi fuck kanti vese he need leya nto leya kodwa manje athi mathafica ngikhuluma enye topic because asiboni ngasolinye abantu bafuna uhlezi amakhesa wasekha amakhesa senginobraba ubraba uuncle ba yabo eyikhehle na 60 ubraba uuncle ba yabo umuntu wafanga be uhlala phansi nabakhulayo abakhulise abasekho abantu abanjalo yabo abasekho abantu abanjalo so amathuba afana nalawo awasekho so manje if abakini bebona mina ngenza nje banalo ithuba lokuthi sidlozomele awuthi sidlozome siba amadlozi bathi
nangu lo uzomtshela lo mfana lo khona ezokwazi lento. Uma wakho wayilento kodwa uma wakho bambetray. Uma wakho uzobuya kanjani kuwena ngoba une soft spot kuwena. Uzobuya kanjani uma wakho kuwena ngoba une soft spot. Nkosami umfana wami, wonkosami umfana wami. Bese afika amakhehla. Athi hey sinamfana thina. Akakhulu. Yabo, hambe dlozomela ke nje bese ngidlozomelile. Akhuluma namakhehla ami. Athi enkulu. Sifuna ukukhuluma nalo mfana azitshele lo mfana. Ngithi mina agede athi bona hey sesishilo uzokhuluma naye. Wena ukuthi yini mhlambe after 2 weeks le topic uzoyibona izokulide laphi. Le topic uzoyibona izokulide laphi after 2 weeks. Telling you. Ngithi mangitshela abantu la ngihlala ngakhona. Ngithi bafethu angifuni ukukhuluma ngalezi zinto ngoba ngikutshela bese ngikutshela usuku. Bese uthi mina ngiyakuthakatha. How come uthi ngifike ngisikhuluma into kanje mase uyangitshela ukuthi emva kwesikhathi esingaka makungenzeki kuzokwenzeka ukuthi nangempela kwenzeke. Bese ethi umuntu hey yambona kumasango hey udakwa bese lewesitshela amaqiniso. Emfethu ucela ungasitshela amaqiniso. Yabo ngithi nawe ungayiqali i-topic. Ngoba once you start a topic ngizokutshela iqiniso bese uyakhala. Yabo agcina sengibiyeka utshwala. Agcina sengibiyeka ngoba manje ngikhulumisa izinto engafathi ngikhuluma. Hey nangu udalo wami ke from nangu umuntu ekukhipha kodwa Nkosi yami uchallenge elani ngoba phela ngithe ngiyaphuma ngo-half past. Hello le Swatini lapho la kaNgwane. Awungithandi yabona awungithandi.